ke uzoba ukutheni uphanta kanjani uzoba uthi uphanta kanjani kuze amukele emzali DJ Makeke wabona ngesikini ayibo sisina inkinga chef ngishaya kuwe sisi kabene indoda yakho hey yami indoda sisi bengikuregisala lapha etoilet cela Is that real ice, my brother? Yo, man, is this real ice? Hey, ngati. we fraud don't give andeni imilomo yini ibovu ngathi ibhaloni mangikhisa ngizizwa i-taste ye-ultramel and then ngalela Yini igama lakho lo crap? man F Man F. Dexter DJ Makeke, that's DJ Makeke. DJ Makeke, you called uyadlala lapha yana ukwenzakalani Manu ugcina ukuveza ke ngachazela mina because they say cream white I say so I say lana yini inkinga yakho so mina nabantwana bethu abayi5 yeah they happening out of this what gonna happen irepa yonke yazomaphorisa Yeah. la endaweni ethena kahle butwami ungijayeli kula ngoba yiza manje bantwana basekhaya yeah yenza sure ukuthi dark cloud the dark Hi guys, welcome back. It's Street Journal with your girl. It's your girls that's teasing when you know this is into Mangamathole Mphanga Mkhanga Mthole lo Mthwakazi. See, you're still tuned in where we get cheaters in their act. So usisebent Balele. Let's hear more information from her. Let's take a night. Hi Sam. hello sisinjani Ngiyaphila njani? ngiyaphila Dothi mina ndithetha naba. sisa nombali Umbali. awamlife Okay, siwa kamlife. No problem. So yini kahle kahle unibizele ntona pha? okay thank you la siswami ukuthi no guy ngahlangana naye esantini guy vela aqoke kahle amuhle phela ebusuku yabona ukuthi okito sibone ngazuthi hayi I-right vele. yeah a busy vele nabangani bakhe lapha ekhoneni baphuza ama drinks ubona ukuthi nje get vibe yonke ikhona hayi ke ukhaya abantu ke hayi xoxe azekimi sixoxe ke hayi angitshela ukuthi ngithanda ngakanani yonke le nto Yeah. mase senze lo nto esenzayo okay ukuthi ngenye date angicela ukucela ngimboleke 2600 yabo Uyamboleka. yeah Kuhlangane naye eklabhini Yeah. uboleka umuntu ongamazi thoma imali. phela abona bese ngitshela ukuthi mina Naye on lonke on. into right nje si on siki couple seshintshe yabona kanti awu lutho umuntu nje ngamnika leyo mali leyo Wanyamalala. ngabe lo vanisha umuntu angangazi ukuthi uye kuphi Wathini uhlala kuphi? wanyamalala umazi nehlala esantini Oh, nahlangana eSantin and he also stays wathi uhlala khona la around uhlala khona la wazoma phorisa kuningi nje ugaya Ayibo. ngitshela kona uya rapper akukho la angafiki khona yabo nje nami lo futhi le nale mali engicela yona angangana ukuthi waye umuntu otop othopa ngicela imali kanjani yabona aya maka kodwa hayi ngoba ke umuntu gayi Okay, yes. Abe kamuhle Big Brothers that day. ya ngalala ngami ngagcoke kahle amuhle agrandi ahle nje labangani bakhe nami uyabona ukuthi angathi vele umuntu All right, so on. le nto ayishoyo vele iqiniso ukuthi amaphorisa uhlangene nabo yabo uyabona ukuthi ayisho ukuthi vele So when I was here yini Thomi? I'm obomaphorisa, useklabhini, you're a uyabona rapper. ukuthi ugayi uyi-rapper ukwazana nabantu abathophu uhlale endaweni ezithophu shuthi nami phela mfethu ngizobanga Uzoblakeka Thomi. yabo So wasala wahamba ne 2.6 yakho cause gone. gone kuze kube namhlanje njengoba nje ngifonele nini ukuthi ningisize bo cela ningihelp ningifundise naliboyini igalam nalichama lami bakithi No problem. Ke ngizohamba ngiyokufunela nika bese ngibuya kuwe ne-information sami somlande eSentil. ngiyacela sheme uma uhlale sentini shem phela mina la angizange ize ngifike khona ngikwazi sagcina nje Elapha eklabhini. No problem. Nimbile ke usimbali. She's asking ukuthi ngimfunele brothers and that's noma ngubani stage name sakhe, but he's well known and wazana he associates himself nabo DJ Maphorisa and all of those things. So nina ningayindawo nendazi mosixana nivele ku screen zeni thathe bakushubile zobuya ke ngokundaba investigation buye lento esishuba. Don't go anywhere, we'll be right back. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. When you know Zesty into Mangamathole Mphanga Mkhanga Mthwakazi. So guys, dibene no sis ndamenze le investigations thethile last namhlanje zombonisa ba indoda yakhe iphetheni but akho into noyenza nami ndibone lento endiyibonileyo ngibonisa evidence. Hello love. hello njani Ngiyaphila njani? ngiyaphila shem sisi All right, Chomi, no problem. So ke since
sithethile ngisho last so ke manje ke sohamba sekubheki wakho ubonisa evidence ukuthi ubrothers uphila yiphi impilo since thina uhlala eSandton but no he was deceiving you uhlala khona apha but he's unbonisa evidence hayi khashe ngicela ukubona uyangishibhile lokuqala ya uyena shemfevo wami lo okay yazi le ntombazane hayi le angiyazi ngabe akwazi nje uyayibona next manje chomi after that dayiding niyayenzayo pha iquicknyana abangena wathi babies ayizobona kwam nothing come over sleep over nyana ngicela nje ukuthi uguy sayenza le quickly yethu then hayi sa exchange ama numbers ayikho futhi into eyenzakile emva kwalokho wayithulela nami ngayithulela kanti ke mina ke lento esayenza ke ngayibona ukuthi emnandi ufuna ukuyiphinda 10-2 ufuna ukumbona ke hayi ke asambe seko kwakhe but nansi intombi yakhe nele ujola nalo sisi La majita babun le cherry kebere Fanayit umuntu akuskebere La majita babun le cherry kebere umkade umuntu akamajula unga ngani umkade umuntu akamajula la wasejela ngiyakhola kumele siyene khona la ubulatho hayi ngicela yoko phela lesentini akuyona hayi ba Tommy sentini la hayi ba butami sentini la nika what's going on sentini lana Tommy. yini buti My nigga. hayi ba Kelvin sentini le is this sentence hayi khashani ngayibona sentini Ntombazane Tommy nidakala indoda yami lesisi na udlala nalo sisi hayibo bayadlala ke nalo sathi imali yami egrantweni wami njani Hayi, hayi shem nangu amakhemera ngoba uyakutshela ukuthi njengoba singabe angithi mina ngizokulethela ishow cause wena performer hayibo uperforma wena kuphela uyaperforma wena uyabona njengoba lo sisi lo puti lo athi uyarapha arwenzani ubhizi ulala namanye amantombazane ama-toys ashaya ama-quickly lo puti lo yazi mina ke futhi wangithembisa imali hello wangithembisa imali ubhutiza ne hello shuthile akanamali akanamali lo thatha imali yabantwana egrant hamba athi uyodj ngayo lo sentini le ngicela ungipha imali how long have you been ayikho manje mina ngizolokho ngiya kakhulu wena kahle kahle uyathola wayungangicela ukuthi ngumfazi wena wayungangicela ukuthi nomuntu ohlala naye la endlini wayungashongo ukuthi khona umuntu ohlala naye la endlini buti hello wayungashongo uthola no sisi bekhani ngenze wayungashongo bekhani ngiqala ukuza khani uqala ini ayini amakhodwane mahlangana hello yabona wamyeka ngimyeke lona mina angeke ngimyeke lona angeke ngimyeke uyasijwayela mina ngisesentini la sesentini la uthembiselo sisi beka la uhlala khona yona sentini le iyona isentini wethu ungicela ngayo le ungichomela ngayo ogqwa ngakhona wena yisentini le uyibona kuyisentini le hayi shamputami khona hayi butami ngiyakubonga hayi bosisi shaya indoda yakho legangelayo wena my nigga suthi uyabanda wena nigga what's your problem why you kamba manga uthi wena uhlala sentini rap for us phela ngoba phela wena urap you got what yeah you guys sibangana shayela wena mina futhi ngifuna ukuhamba salani la manje wena nje inkinga yini kanti yini inkinga yakho wena yini inkinga yakho ungilethela amayihlulana yini inkinga yakho Tommy nabantwana bethu abayi-5 mina sangana kimi lona ngicabanga nokuphuma futhi lana uhlalele njomi ngicabanga ukuphuma lana angengisi bahlala babanye abantwana bapha abantwana bakhona bala endlini listen guys yeah we listening I like you and then imilomo yene ibovu ngathi ipaloni mangikhisa ngizizwa i-taste ye-ultramel and then amabele akhomba utsose and then
Hayi bonjalo. Ubani loyo? Lento lena siyayenza manje. Yile la endlini ongayitholi. Uzophuma ngaphandle. Angisho mama ngithatha le mali ukuyihambisa lapha yena Uyihambiselani? Uyahambisa kuphi? Ngoba ukwenze nje ukucothile noma uthe uzokunika ufune ku. Uthe usazonginikeza imali mina. Uzahamba emsebenzini anginikeze imali kanti shuthi ufuna ukuyithatha uma bomntana ngoba uthe end of. Shuthi yazi ukuthi makuphela inyanga uzothatha imali abantwana ayilethela kimi. Abantwana bayi-5 imali engakanani leyo. Ayanyanisa Shuthi shame. iyo uzonginikeza yona mina. Kanti usebenza ini ibhuti wami wena? Into isebenza yini osebenza lapha? Manje wena mawusebenza le Santini i-album izophuma ngoku and then ngo akuna problem. Qhubeka. you join an album. Namanga. Kube ngomanyana ezifo kumele zi-arrange lisho ngo. Yeah. Can you rap A1 get your Rap A1. Ngithanda ngoba nonke nikhona lana and then amalipseni manje ayangichaza and then lokulwa kwena ngokuthanda. Yebo lokho kwenza Yazi bekumele wena udlala igame yakho kahle ngendlela. Mina ungitshela iqiniso ukuthi unomfazi or unani. Nami ngifuna ngizazi ukuthi ngisha chick or ngimaka mina uzangibuza usho kanjani. Mara sengibamba ukuthi Wena nawe uphuma emndodeni yami. Hello. Nawe wrong. Uphuma endodeni yami. Eyami le ndoda. Eyami le ndoda. manje wena Chobi yini ekuchalela yini lento ekuchamini Into ebingichama kuye mekamuhle mekaqini meka-right khathe lapha esiteji shemena shem ngoba manje ngilalela ama-lyrics akuhlangani akafuni nokwakhipha angazi ukuthi bengifunani shem yayo urap uthini my brother lapha eSenton because what I know and what she told me is that when you guys met in Senton, right? Yes. At a club, when I know you're local and you show it. Yeah, you're local from around the sun. Yeah. Or boshada ukuthi you from around the sun, not around Senton. Yes. Yena nje akuzwanga kahle. Akazwanga kahle. Kusho ukuthi kahle yena zange amamele and therefore lento leyo bengimthandile according Uthande mina. Ungishala endlini uyongiuza. Ungifanisa namanye amantombazane. futhi wena Hayibo, Kelvin din lo wena Kelvin. ngamazi lo Kelvin. ngamazi wena futhi wena uthanda usebenza nomaphorisa successful Maphorisa. manje sewudlala entweni enje umaphorisa udlala entweni enje lo wathi wena usebenza naye uphi leyo Ayibo, maphorisa. naye naye ngeka Okay, can you make me understand? You know I told you umfazi wakho uhamba uyathola abafazi basehlaphi. Because that means it's an ongoing thing yokuthi Shuthi wena. there is something yini umuzwa yini uyabanda uyabanda yini lo ayikanjalo ukuthi yabana Unjani? kodwa ke manje into eyenzakalayo Ubanda yini ubanda kimi na ubanda bandayo. Ubanda bandayo sisi. Ushem. Indoda yami. Kule 5 yabantwana wena ongayitholi emfazini. Hambuye kwindoda Yini yakho. leyo? Abantwana abayi5 bangaka wena yini ongayitholi emfazini wakho? Mina uyanginyanyisa wena shem Ngiyakwashela ngenzela yonke into. Qalulana Maqedwe yaphuma. Mara ngathi uyiphara yazi. angeke Mangathoma wena bowungaboni. hayibo utiza hello ngikhona phela nami la Yini nginga yakho ngize ngize ngidalo ungenzi islima lo ungenzi islima lo ungenzi islima lo ungenzi islima lo kumele akumele ukuthi ungenzi islima ulale nami hello ulale nami Nawe nje umfrado ukuthi udliwa indoda la floating bed. futhi ngifuna nemali yami ngifuna imali yami Shuthi phela ngifuna kuye lo wangithembisa ufuna 2.5 yakhe ke. Okay. Hi. Bayana abafazi bayinika. I-rapping stage sakho yini igama lakho lo rap? Men F. Man F. Yes. Man F. Nomuntu wakho ngeke hello mina nje ngiyacela ukuthi ngalokho ngihambe ngilwa nginwela wena nje nkosama Kunawo nama-snacks. futhi utiza ngifuna imali yami ongithembisa yona Cela imali. Ngithola Sasolanda imali ke. Sasokushaya nomfazi. usale nomuntu wakho Sizobona makuphela inyanga ye-grant and then sizoyenza. bhadelana Uzathatha kanjani imali Ungangijwayeli imali yakho bhadelana manje. kanjani Ngeke uyithola ikho imali ephumayo ke this time. Uyenza mina islima. Phela ujwayele Chomi. Shuthi ujwayele. Ayijwayele. ngiyayidinga no Ayikho. Manje ayikho ke. siswami
uzongibhadalela yini Angazi. uzongibhadalela yena Angeke ngimbhadale, uzabona uplan. ngiyacela manje Athi ngishekhe ifoni lapha endlini, uzoyenzani ifoni mina uzoxoxa ngifuna imali yami Izoxa urepha kweyini yakho baba. Ngoba wena uzana uyifraud Uzobethla amazi uphendule paradise. lapho uyifraud bhutam uyifraud lethi imali yami shami Kuzobe khona sisi wami, then ngiyacela kutla paradise. manje So, before kumele ngihamba la cela imali yami siswami cela umbhadalele shami cela umbhadalele ngicela umbhadalele ukuthi kanjani Ngimbhadalele kanjani? uzobona So manje baba wena uyithatha phi imali? Okay, imali yeza ngisho ngokunimile ama-royalties and then bayo Wena unama-royalties Chomi? Yes, sister. Ngayiphi album? Hayi, Ngoba ngithe rapper la. Wahluleka. Ngiyangakutshela ngomlomo opinki ne-Ultraman. ngazi mina Kodwa iyeza lento le ngicela niyimele and then iyeza lento leyo ngoku. Iyeza ne-imvula. Sisters, Imvula. don't take it like that. How am I Calm, taking it like- now? Uze kusasa babe, know- uzothola imali yakho ntombazana. Uzokupha wena Chomi? uzongipha wena Uzokunikeza. hayi cha shami uyayithanda lento Angithandi. Sekumali ngenzeka ukuthi ungabhizuza la kwami, ungapheli. Uyakuhlanga mbalazi. Uyangihlaza phela lento yenzayo. manje uyayithanda Ngiyayithanda kanjani? umna ngiright shami sala vele nayo Vele ngizosala naye baba abantwana bangazenza kanjani? Wena baba wama-royalties. Okay, Yes. you've been in the game rapping, right? Yeah. So wena, out of all this time you've been working, Ayi, wena uthi- awukhona ukafona ngisho izenke Udwa ngeke ngize Kunamakhiki esiwenzayo manje kumele enzeke end of this month, man. Yeah, they're happening out of this Man, month. gonna happen. irepha yonke yazomaphorisa Yeah. lana endaweni ethena kahle bhutwami Chomi senza kanjani? Yini inkinga yakho? 2.5 bathi bazokunika. 2.5 yami angiyithole ke manje Manje ke Njengoba sengithatha beyenzela abantu. ngoba sithi asinayo. Sengithanda floating bed yami. ngenze njani ke nginemali Angazi couch sofa Ngithatha or ini? wenzakalani? Hlaleni phansi asilaleni Or kancane umbhede. manje. ayibo khuluma nobani mina Ufuna ngifuna imali ke? yami mase ngiyahamba Mara Chomi ubona le ndoda yakuhlambalaza. Iyangihlambalaza ngifuna lena. imali yami mase Cabanga ngiyahamba la ukuyilahla. hayi kabi Bo shami. okay, wokuqala mistake. No, you know what I've got to do? Can you please Yeah, call like, Mr. Maporisa so we can be able to Yeah, know I'm whether going you to grab that side. Yeah. Hey, DJ Makeke. I'm here, man. Did you play that sound lapha yana mfondini? Ufakele la ngoma lezo siphi 300 and or 3000 I mean. Into by 3000 guys. Man. Manja wena. DJ Makeke, this DJ Makeke. DJ Makeke, you called DJ. Uyadlala lapha yana or kwenzakalani? Yeah? Uyadlala man. Can you please call me DJ Maporisa for him? Because he's... Angisho manje sesifuna le 2000 and then I can pay this Ufuna stuff. 2.6 usisi la. Udliwe uye uthe yena uhlale esemthini. So he wants his money. Ngicela ufone DJ Maporisa. DJ Makeke uhamba nangebhayisikili. Men didn't understand the English. Understand Understand yini? Nikeza imali akaphume la nje semoya. I'm going to perform the set and then now I'm gonna freaking dance and then Yeah, you gonna be freaking dance. together Yeah, like that. and what else? And then Basically something madam else. hello ngalibele Siyahamba siyakaninga Wena uthawa la DJ Maporisa Siyahamba. lo sisi wathatheka. Cela 2.5 yakhe. kwami Sizohamba. ngishiye njengepiece butwami cela i2.6 yami ongithembise yona noma umuntu mama wakahola mase yamnikeza Ningastress isithandwa sakho. mama wakho Ningastress isithandwa sakho mina bengiyini mina ngalela langa mina bengiyini ngalela Ngiyasha langa ngisho. Ngisho ngiyamtshela ukuthi ngicela simunikeza. imali yami mina Uzomnikeza? Uzoyihlabalaza, uzoyikhanda. Mina nginayo imali yabantwana I'm sure bami. dlala manje and then siyakhona then sizakunika. Ayike ayikho-ke manje sisayikho. Ujwayele ukunika mosichomo. Angitshela uyathatha ikhadi. Inyanga Wena yaphela. uvumelani? uvuma kanjani Uyalitshontsha mos. Wayangafika indawo Inyanga yethu. izokwenza. Fakebeleni ke, fakebeleni. Ungani ngifake ebeleni ke lolo khadi uthi ngilale nalo 24/7. Unika But no, ngiyatshela. phambi komfazi. Hayibo, phambi kwami inkinga yakho kanti. Inkinga yakho. leyo mina shebhutami angeke ngalela langa lela manje angeke ngisakwazi bengithi mina u-right ubhuda abantu une-standard esigrand uhlala kosentini laba angitshela ngabo maka ngiyabona uhlele kugogweneliso bhutwami Maka nawe Chomi uyarekisa phela wena mawuzochaza ukuthi shuthi kumele phela shuthi vele mekangithenga naye
Nasho Yo, siphila Mara sihluphe. angisho. Angithengisi shuthi ndlela naye angithatha ngakhona shuthi naye indlela angithatha ngakhona shuthi ngiyarekisa ngiyacela-ke bhutami bengikurekisela lapha etoilet cela Is that real ungibhadale ice, my brother? Young man here, is this real ice? Hey, ngati. we-fraud onkito la It's real ice, right? Yes. So when uthatha imali egrant yakaRamaphosa uthenge ama-ice. yazini Yeah? Besongijampisile kulo mfowethu wami mina. uthatha imali yami uyothenga lama Angisho lento zenu Angisho yazi ukuthi wenzakalani. kwenzakani kanjani What's going on? Please explain for us. When are you taking money from the kids? Ufake nama-chain wena Rick Rossi, ngiyakubona. Uthenga ubani MF? eyi One. uthole umfazi othulile uthulile lo mfazi wakho So lokho Makhekhe wena udlala ngomunye ngoba nangathulile wena usile usala lo mlo hayi shem uyadinga yo Mara ugcina nini Awuyanyanyisa, Chazela Shem. mina cause Uyanyanyisa, say Shem. cream white ayisekho na white. kodwa uthi unomfazi unaye vele unaye vele mfazi Unayo. ungibhayeli ungibhayeli uzubana ungakwazi ukwazi kazi uthini lento entsha oyishoyo MNF who's the first bag? Oh guys. Whoa, mamelani. Nizophula izinto zami la. Lobona ispeaker sami sihleli lana le. Balamulele. Lamula phela abafazi bakho. Yo guys. May you do something real now? kanjani so ayikho into engizoyikhuluma nale ntombazana Can you go inside for lunch? mina nje ngicela ungivumele la Can kwami we go for lunch now and then we're gonna take that side. Oh, we're going for lunch now. With Yes. what money? Ngoba wena udla imali egrant. I'm gonna pay. It's the end of the month. So already called. We already called. Yeah. Mapholisa. I'm sure Jimmy Buya Manchu, yes, sister. Ubuya Yes. noba And no then- DJ Mapholisa. Yeah. Buya nomakhekhe, teach makhekhe manje ngempela. Manje DJ Makhekhe kanti wena DJ MNF. Yizo zona lezi futhi uphinde igcoke futhi. Yizo zona lezi uphinde. angeke ngisanendoda yami Thina angeke sizohamba semain small claim court because of sifuna i-2.6 yakhe yayifuna. Ningaluka kakhulu. hayi ngiyayidinga ene nawe bhutama ungahlangene ngifuna imali yami uthi ngiyakutshela udinga ini ngifuna imali yami kule ngiganyana yakho le eyifraud le awungeke hayi phambi kwami ene nizenzayo yini into nizenzayo yini nizenzayo angidini Baby, kumele umamela ngisho yazi ukuthi lo muntu uzosixabanisa ngisho. Chomi sena ndani siyamyanga inale 2.6 sena njani? No ngeke. So Chomi imali egrant uzoseyenza kanjani ngokuthi ngiyamnika imali egrant? angeke ngimnike uzoba ukuthi wena uphanta kanjani uzoba uthi uphanta kanjani kuze anikele emzani uyosila ngithi Can you please give me 2 bars? Give me 2 bars. Levula ngoba yiza manje bantwana basekhaya. Yeah. Yenza sure ukuthi the dark clouds gonna fall now and then manje lento lena njengoba izokuna manje kusho ukuthi yilo libhadi leli njengoba iza manje. Ibhada ubona inyama, ukuthi and then wena manje awukusubona ukuthi wena ibhada. ngingaqeda lento engishoyo. Baby kela singena ngaphakathi. ujala amasimba wena Baby kela urapha amasimba yini inkinga yakho uthi uyarapha ukhohlisa abantu Repair wena under the cause ngoba wenzela hayi abantwana bo bayi5. hayi Maka Chomi nawe abantwana bayi5 ubakhipha kanjani? ngicela nihambeni lana kahle ngibakhipha kahle I said please call Mr. Maphoris. DJ Maphoris, I want you to call him. Phela sami bhutami ngizobuya ngizofuna imali yami yes ngizobuya ngizofuna imali yami ngizobuya ngizofuna imali yami ngizophinda futhi ngizophinde ngiphinde futhi wena Nefastela bakhona Chomi. na Okay, bye ngifuna imali yami la ngizobuya next week ngizofuna imali yami la kuwe Chomi. Maka nawe awusazi ukuthi wena uzela 2.6. bengeke ngize ngisho ukuthi ngidlelwe leyo nto leyo mfethu yazini ngoba manje nalo bhuti lona nje wenayenze ngakhona wenze ngathi manje uyangithanda ngikhuluma ngakho So we happy ke ngomsebenzi ngithunile. ngiyabonga mfethu ngiyibonile indaba lo bhuti le wanga efront ngakhona Nani nizoyekela ukufika Ngiyayibona, emaklabhini? yazini and ngiyayisola shem Azimeni la. Engicula phela iyashaya. and ngiyayisola shem ukuthi Why? why Ungaphinde nawe Chomi, nawe ungaphinde. yazi angeke ngiphinde shem Alright. indaba yokudliwa emaklabhini guys ayikho right No more, ne? nomo Yekela ukuba nomo nale mali le yeah. sazoyibhadala Usazoyibhadala.
Yazini, okay, she's uyachaweka mina ngeke ayikho into engayenza. Uyena she wants to reach out. It's not a problem. Mina ngizamile ukumsiza, that's all I did. Ukuthi manje sehlangana nokuthi nama 2.6 kumele akhishwe manje, but there's nothing I can do. I tried to help her. Nambone nani my brother ukuthi i2.6 no DJ makhe kuwesi ukuthi DJ uhamba ngebhasikili. So I mean, I don't understand which music industry are they in. What's the one? Yabona ke lapho guys kuno DJ Makhekhe kuno DJ Maphorisa and royalties uthi kungena kanjani konke lokho I don't understand. From me to you, don't forget to like the subscribe. Please support them. Ubhuti yazama yena nama ultimate namlamo pinky. Those are his boys. From me to you this